Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu, umangwabe, umakhumalo, umayini. Angibuthandi-ke ubuxoki. Ubuxoki into esizoyixabanela kule video. Ngobani? Season 5. Bacele ubiza e-meeting. Bazikhiphile ukwenzakalani kodwa umseke akekho umacele uzokhuluma. And umacele une-list yezinto asehlalile bayixoxa nomseke ukuthi akasithandisisi. Ngoba lena-ke ithinta udaba lwey'ngane. Ngifuna sihlale phezu kwamazwi kwaMangwabe. Mase siyabuka ukuthi uMangwabe uyena yini lo usephawula kanje manje. Usize futhi manje engenele into yokuhleba. Ephatha umayini nengane ngoba le esiya kuyo eyaMangwabe. Uthi-ke umacele ubaba uMsile kucela ukuthi iy'ngane zihambe ndawonye. uMangwabe uyahleka-ke nje uphakamisa ubuso bakhe ubuka phezulu. Uthi-ke hhayi engathi khona into ekhona ngoba season 5 asakafiki season 6. Hayi ingaqedelwa-ke kahle indaba kodwa kube khona nje ukuthi hayi ezami iy'ngane ngizosihambisa mina. Mina anginankinga nokuhambisa iy'ngane. Asumacele phela ubabakhe ofisa ukuthi abantwana bahambe ndawonye ukuze bezobonda. Nangu nowami uyabuza ukuthi bahamba olaba bahanjiswa oma wabo. Wathi kuMangwabe phela-ke lokho akahlangene nakho. Kodwa yena nje u-hands on. Yafika i-episode enye la umselekise noMangwabe phakathi. Sebekhuluma-ke ubuso nobuso njengabazali bezingane okukhulunywa ngazo. Wathi uMangwabe ngiyikha phezulu kodwa sisazobuyela kuleyo episode. Ngizama ukusheshisa. Wathi uMangwabe kuyoba mhla ethule du kube khona umuntu owenza izinqumo or isinqumo ngey'ngane zakhe. Ukhuluma ngobani? uMangwabe ukhuluma nobani? Ukhuluma noMseleko. Babebonisana. Sathini-ke thina la sathi into yokuba independent yinhle sishayela ihlombe. Kodwa mawukulo mndeni okanje ungathi ungafihla uyenzele ngaphakathi ngoba uyasidinga isandla somunye umuntu. Angithi ngoba kuthe silandela ishow kwaba khona i-episode la iy'ngane sezisesiphakhe sey'landa olwandle nange uMangwabe esekhona. Kade sithena uMangwabe wathena isinqumo or izinqumo ngezakhe izingane kuba uye. Wathi uMseleko kusho ukuthi ngizogcina ngilalele wena Mangwabe ngoba kwakudaba oluphatha iy'ngane. Manje sekuwumayeni. Angazi noma makuwumayeni uMangwabe ufuna isolution yenkinga esingayazi noma kumnandi ukukhuluma ngomayeni because uMangwabe ofanayo lo othe mhla ngithule kuyoba-ke khona umuntu okhuluma noma othatha isinqumo ngey'ngane zami. Yini-ke manje eseyinkinga bafuna umayeni ebavulele i-page ethi asibhaleni lapha ukuthi komnini nakubani usisi kamnini ngenze njani njengoma wabo ngoba uMangwabe ukwazile ukutshela uMseleko emehlweni. uMseleko lo onamakhosikazi lawa amanye nezinye iy'ngane ukuthi uMseleko athi ufuna zibhonde nalaba baMangwabe. Wathi uMangwabe mina ngabami abantwana mase ngithule ila kuyoba khona umuntu othatha isinqumo. Hathi thina hayi bo uma ngelinye ilanga edinga usizo lami ocela bazothi mabezwa amanzi kanje. Hayi ey'nkundleni zokuxhumana siyahlangana kwasho ukuthi uMangwabe wenza kahle ey'thathele iy'nqumo abantwana bakhe u-2 independent kwakwashiwo-ke lokho. Sathina ayikho inkinga lapho nami ngiyakusupport-a 100% because i-setup enje angeke uzuze umazi umuntu osekhoneni lakho kwangempela. Iy'ngane zakhe ungabe uphila kodwa uyicabangela nekusasa. Inkinga ukuphimisela ngoba manje mase ucela usizo nomunye usengakukhumbuza amagama akhe ethi uyakhumbula ukuthi wawuthi
noma evele ethi ngibhizi engekho busy. Esenzelani? Esenzela ukufundisa isifundo. Into esayixoxa phela ku-season 5. Ku-season 6 sayizwa-ke indaba esithinta iy'ngane yaze yaphoqa ukuthi le ndaba kube ne-meeting phakathi kaMakhumalo noMangwabi. UMangwabi manje ukhohliwe yini izinto ayikhuluma ku-season 5? Ngoba manje nayo indaba iyaqina ngoMayeni ney'ngane asazi kanjani. Thina sizwa-ke uma ufuna ukusikhombisa umuntu ngeso lakho, sifuna ukuyibonela. Futhi nakhona noma sifuna ukuyibonela, sifuna indaba iphelele ukuthi kwenzakaleni. Manje yabona nje olaba kwa-fanbase sebelokhu bethi abayeki ukuhleba. Mina ngiyakutshela ukuthi benzeni. Season 5 uMacele wafika ne-list yezinto ey'celwa uMseleku. La kwasekuthinta khona-ke udaba lokuthi iy'ngane ezinye sey'hamba ngemoto. Wathi kuMangwabi vele-ke phela iy'ngane zakhe kufanele abhonde nazo. Right. Kwahamba kwatholakala ukuthi hawu kunenkinga. Wezwa uMseleku wazokhuluma noMangwabi wathi uMangwabi mhla ngifile kuyoba khona-ke uphakama nokuthatha isinqumo ngey'ngane zabo. Sayizwa inkulumo ishuba sathi senayibu. Azothina amanye amakhosikazi ngelinye ilanga edinga ukumsiza noma ecela. Manje uMangwabi noMakhumalo bakhuluma ngani? Ngomayeni ney'ngane. Sisazozwa ukuthi ngingenaphi ngoba uma izokhuluma ngey'nqumo ey'thathwa uMayeni ngey'ngane uMangwabi sizosho ukuthi akangafuni ukugqoka ingubo yokuba yixoki manje. Ngoba manje usejikela iy'nkulumo zakhe. Akwazi ukuthi into uma iqondene nayo uyayi-understand. Mase yenziwe omunye akasayazi. Sekuyinto manje sedinga ukuthi sekufika futhi udaba lokuthi ku-addresswa le eyaMangwabi noMakhumalo ney'ngane awayingenanga amanye amakhosikazi. Bathula babanika ithuba lokuthi abayisolve indaba yabo njengo-beast. Lena-ke ekaMayeni isiba entertainer kuphi? Hawu. Thina sizwa ngapha thina esibuka i-TV show kukhona abasixoshayo bethi uMayeni kanjani guys, ngoba ngisho lapha ya ku-TV show adlala nabo uMayeni kuchungechunge lwesithembu nabo ba-obsessed ngayo. Sike sizwe laba esidonsa oshabeni kuthiwa bayoshabeni kunini befuna ukusikhipha. Cabangani-ke nabo Mangwabi noMakhumalo ba-obsessed phela ngoMayeni manje ngoba into eney'ngane yavalwa. Ivalwe ekutheni khona into eqhubukile. Bagcina kungaphawulanga muntu. Kwaphinde futhi kwafika enye into ethinta iy'ngane sezwe uMacele athi hayi ngoba ukabani akakhulumi. SekuMangwabi noMakhumalo noMayeni kade beyophuza itiye lapho bephuza itiye noMayeni futhi wangena uMayeni. Bayaphinde futhi bayahlangana uyangena uMayeni. Nangu uhusband wabo uphuma ukuyolobola engabe bayambuza ukuthi ihamba kanjani indaba nalo sisi. Hayibo. Akwenzeki lutho-ke lapha ey'mpilweni zabo esikulandela ngo-TV show kwenzeka uMayeni. Yabo uMayeni useyaba-DJ ekhanda. Phela sizosho njalo ngoba bakhuluma ngoMayeni. Mabekhulume ngenye into sizokhuluma le bayikhulumile. Abakhulume ngoMayeni, uMayeni usewu-DJ. U-DJ la ekhanda laMangwabi nelamakhumalo kuthiwa siyabadelela ngoba siyasoshabeni. uMangwabi amazwi wakhe ekhuluma nobani? No-husband wakhe. Kukho no-sister wives. Wathi yena akekho yothatha isinqumo ngey'ngane zakhe esaphila. Mbukeni-ke ekhuluma ngoMayeni ukuthi wenzeni wenzani. Ngoba phela into esinjalo sekufanele enze njani? Eyiziphe. Samangala nje nakule yanye episode edlule kuyona ku-season 7 uMangwabi esephawula ukuthi angazi uMayeni uthini. Sathi hayibo. Wakhuluma into ejule kanje Mangwabi. Sikuthanda impela nesi kodwa ubuxoki siyabalekela. Ubuxoki buyasihubha sibaleke. Ngoba phela yena wathi nje akafuni umuntu othini. Wayesho kuMseleku. Kodwa uMseleku ngoba naye wayemuza uthini kwasekuhlangene namakhosikazi. Manje-ke nangu uMayeni. Wenzeni kanti uMayeni kulamakhosikazi asemzumbe anishona? Hawu. Leli bhube esilakhe. Niyayazi wengane awusonani weguys. Niyayazi le ngoma le yamaskandi uthi hayi ngenalutho
wayenebhubesi lakhe. Hayibo, siyaphi manje ekutheni angazi iy'ngane uMayeni uThaka angadli kanjani? Abathule ngoba basuke bazolokhu belanda into esingasayiqondi mase siyabasola thina. Phela thina siyahleba. Mase umoya wethu wokuhleba usuphezulu sizovele sisole ibona. Kungafanele ukuthi siyabasola. Sibe sinazo iy'nhliziyo ey'kholwayo esingavumi ukuthi into e-wrong ingenziwa omunye unkosikazi. Kodwa mase beba obsessed ngoMayeni sizothi hey, kanti kwenzakalani? Siyazi ukuthi vele i-bond yabo kwasekuqaleni yahlanganiswa uMayeni, i-glue ivele ngoba babe abangani. uMayeni yena ekhone yedwa. uMayeni-ke naye ngeke aze amlande ku-number 6 wakhe ngoba uhleli uShabeni. uMayeni mase kufanele lande u-number 6 naye ayitholele u-best. uMacele unoMakhwela, uMakhumalo unoMangwabi. Siyazi ukuthi i-friendship yabo ibiqiniswa yile nto abayenza manje, ukuhleba nguMayeni. Noma sebemhlebile-ke kuyafana. Ubaba la ekhaya uwuye futhi u-husband kaMayeni uzoya khona. Bebuye-ke bona bengazi ukuthi kanjani njengoba uMakhwela esazodideka naye. uMakhwela usazoyodidwa yileyo nto. Ngoba phela uMakhwela naye vele mhlawumbe uzoya kwelinye iside. Mayesefika ngalelinye iside ezizwe iy'nkulumo zithi. Mase naye agijima ethi ngisayocepa uMayeni kumseleki ukuthi uMayeni unjani. Avele umseleki ambukele ngoba unkosikazi wakhe uMayeni. Bahlushwe yini kanti? Hayibo, bahlushwe yini? Iy'nkulumo labo seziyabajikela, abayeke uMayeni phansi, abayeke iQueen yaseShabeni. uMayeni esisheshisele ney'kibha oShabeni. Sipholile 2025 awungangeni ngoba phela unyaka uya-expire. Hawu, uMangwabe isithembu nokukhuluma. Ekuqaleni bathi uMayeni u-delusional. Basho ngesikhathi esibi guys. Ngiyayibona into abafuna ukuyisho ukubona kodwa ukuthi isimo yabo uweya isimo uthi akusona isikhathi sokuthi ungathi u-delusional la ehamba i-therapist ibe ingane imgila, iy'nkinga zakhe ziningi uyazibona. Shuthi awunalo uzwelo, uyabo. Mase sibuya la sesizoxokisa phela uyothena cha sesibuka i-reality yalo muntu abathi u-delusional. Isimo sakhe sithini? Kwathiwa emsebenzini ngathi manikhuluma nge-bullying yasemsebenzini bonke bayayithola leyo bullying ukuthi ngeke besixoxele la ku-TV.